Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. I'm dealing namhlanje with budgeting and finance. So ngizocela sibe more interactional. My first question ongangichazela nje ukuthi understanding yakho yini ukubudget. What does it mean when you say budget? What is that to you as a muntu? Going once, going twice. Amen. Baba Pumon. Amen. Ukuhleleka ngokwezimali. Hallelujah. Anyone else? Bishop. Mina ngizothi ukubhala phansi izinto ofisa ukuzenza neprice yazo mone izikweleti uthi ukhokha malini kodwa konke kubalance nokuthi imali engenayo kuwena ingakanani kodwa kungadili ngokubhala kodwa bese uyazi idiscipline ukuthi lento oyibhalile uyenze. Hallelujah. Kunjalo baba. Amen. Usivele wachaza ke waze wayidetaila wangena kwakuyona ibudget umfundisi ukuthi uze uyibhale phansi kanjani. Amen. Kune verse elitholakala kuma Proverbs 21 Izaga 21 verse 20. Yes. Ifundeka kanje. Wise people live in wealth and luxury, but stupid people spend their money as fast as they get it. Sure, stupid. Yes, stupid. That was a good translation of good news. Amplified it. There is precious treasure and oil in the house of the wise, who prepare for the future. But a short-sighted and foolish man swallows it up and wastes it. Foolish man. Amen. Hallelujah. Foolish man. Stupid, foolish. Ayigeke lamavesi akho. Lisho njalo iBhayibheli bazalwane. It's the wise. They live in wealth and luxury. Gobani, because a wise man plans. A wise man is organized. A wise man thinks of the future. Amen. Amen. And when over read bobo lithi fika kuthiwa khona lento lethi nalo 100 rand meke nje wathinteka wa 99 rand usuphelile. Isiyonakele leyo mali. Ngiye ngizwe kanjani bazalwane. Ayisisengozini ngoba no 10,000 shukmu nawo. Wanakala nje ngabe 9,000 nakusonakele phela awusayona imali ephelele. Amen. But ngithanda into eshiwo bishop ethi and this is my main thing ngesifundo sanamhlanje ukuthi i-budget needs a person ozoba disciplined. Kumele ukwazi ukuzilawula ngemali. Hallelujah. Amen. Kumele ube umuntu okwazi ukuzikhuza ngemali noma ngathi ingakanani. Ngiyakhumbula ke mina angazi no I don't know if I've always just been good with money ngoba nakhona ngathi ngiyachona. Kodwa ngisukela ngisafunde inkazimulo bazalwane.
bengiphathi imali esikoleni ngazi yazi ukuthi akusephrivate but bengiphathi imali and mengiphethe imali bengihlezi ngizoyisave noma benginobukorokoro ngoba ugogo nomkhulu bedayisa lapha esikoleni so bedayisa amagwinya nani imali yami-ke ngaleso sikhathi uNkulunkulu ucabanga ukuthi ngukela ngangiyisave ebese ngiyahamba ngiyodlala phambi gogo nomkhulu amen ukuze phela ngizokwazi ukuthi bese kuphela isonto kunemali engikwazi ukuyifaka esiqoqoqweni amen ngasuka lapho ngaya eHillcrest Primary sengise Hillcrest Primary izingane zosibanibani angazi ngayingane yosibanibani ufika lapha izingane thola ukuthi ingane u20 rand phathi 20 rand ngosuku I think 20 ezinye phathi 20 rand to 50 rand ngosuku abantu bangena bayaphuma itaxi bangena baphuma itaxi ngathi ngaphatha u50 rand ngesonto yes thola ukuthi sandwich lo 13 rand naphatha u10 rand ngosuku ngibona mhlawumbe ngisilenda nje kuba ngangilala ngase nginomkhulu ngazi noma imali ngiyithande ngiyithande kakhulu kodwa ayihlambi benginalento leyo yokuzireward ukuthi ngizoyisave imali bengahle esikoleni nalokho nje ukuthi ngifuna phela ukuba nemali so ngiyisave imali ngizireward njalo ngoFriday ngiyothenga ibheka emkhala so isonto lonke angidlila ngikusuggesta ngikurecommend ingane zakwethu kodwa sengiveza lo mqondo lo ukuthi bekunalomqondo wokubeka imali ukuze ngizoba nayo ukuze ngikwazi ukuyisebenzisa for anything in the future amen so umkhubo omuhle loyo bazalwane and ngakhula nalento le ngagcine I don't want to say blackmail because that's not the word kunalento le yokugqugquzela abazali engisuggesta ingane zabo ukuthi niyenze ukuthi umzali uyocela into kuyena uthi manje sonke ukuthi bese nginento yokuthi njalo ngonyaka ngizothi mengiphase kahle noma mengiphase ngalama marks kanje ngicela ifoni yamgqugquzela umzali ngoba uyabona ukuthi le push yakho uziphushele endaweni right amen motivated ngendlela right nakhona ifoni ngaleso sikhathi bungayidingeli just ukuyitofa because kunezinto vele usukuzenza zesikole but kunalento le ethi ngimotivatewa manje ukuthi kune prize engizithola amen hallelujah engicatha ukuthi futhi into esebenzayo even umzali ukuthi bayi-adopt leyo nto ukuthi mntanami umubona ingane mhlawumbe iphasela ngo50 and ufuna ukuyimotivate uyazi ukuthi ingane ifunayo uthi yabona nje lo 50 lo ungasikwenza ngo55 ungazi ugagamela uzothi ufuna ubo90 cha ingane ngifanele ithathe step by step wabona lo 50 lo mekupheleni konyaka muke wathola u55 noma u60 ngizokuthengela lo mntanami and I trust me it motivates ingane ukuthi isebenze kanzima hallelujah hallelujah sikwenze lo back to the budgeting budgeting requires discipline and lento ye discipline ayikho mnandi khona discipline emnandi mu discipline nje umzali iqondisa khona la sewathi discipline amnandi mama ayazi ushaye khona it will never be nice for discipline hallelujah amen but it's required kuyi requirement ukuthi ukwazi ukuzidisciplina wena for ingane sis discipline kuneverse lapha kwaMahebheru 12 verse 11 ku amplified version ufundeka kanje for the time being no discipline brings joy but seems sad and painful yet to those who have been trained by it afterwards it yields the peaceful fruit of righteousness
right standing with God, and a lifestyle and attitude that seeks conformity to God's will and purpose. Uzoyibamba nje lapha. Kusho iBhayibheli, makusho ngokondela. For the time being, no discipline brings joy. That is certainty. Ayikho nje into ethi move discipline wena kumnandi. Move uncisha wena lezi zinto ezimnandi ozithandayo kumnandi akukho mnandi, but there's definitely a reward for the future. Amen. Hallelujah. Sakhona enkonzweni. Hallelujah. Discipline. Discipline yourself. Zithibe wena nje msalufu. Kunomzalwane oke wangishare isitory sakhe nje silapha eNzansi ekhishini yasho ukuthi uwe wathi usebenza eGoli. Yasho ukuthi imali abebehola lapha incane ngale nje nasamele arente athenga ukudla abhekane nje nezidingo zakhe ezibasic. And ngithandile into ayishilo ngokuthi umfundise idiscipline ngemali to a point where manje usehola kangcono but usaphilisa kwaleya muntu. Yes. And ayikho into ebaluleke njengaleya ukuthi the moment you step up salary yakho, say you start with 5,000, say you doing a training thizeni uhola 5,000 we are rent 1,000 down, we are transport, say another 1,000 down, sele no 3 uzobhekana nezidingo zakho, mhlambe uthenge lokudla kwasekhaya. Amen. Hallelujah. Na khona kufanele uwabane nama savings khona lapho, because you need to be able to save imali. Hallelujah. Amen. Say usala ne-1,000 lo ususavile ngazi siba ngale khona abasevayo la ngicela ukubona abasevayo someone nje who saves money. Siphoqa yona impesheni. Abesayidile. Hallelujah. Amen. It's very important to save. Khona ngisho nemali ebizwa ngo emergency money ngazalwane kufanele ube nemali leseceleni elindele inkinga. Amen. Ubhekana nesimo ungafrazeki. Amen. Hallelujah. So it requires that discipline. So now if we go into budgeting, ngokomthetho isihloko senkulumo yami namhlanje bekuleni ngiqale ngaso. Yasho ukuthi angene umuntu okhulumayo umuntu obhala imali phansi. Bengizothi you cannot spend money you don't have. Oh yes. Amen. Amen. You cannot spend money you don't have. Ebese lapho ngithi mina uma kuukuthi imali ye transport mina ukuthi ngiz expose imali ya petrol ngenyanga ukuthi ngisuke la ngiyemsebenzini ngibuye 4,000. Amen. Ngikhokha 4,000 every month ukuthi ngiyemsebenzini ngibuye. Bekuthi ke angifika ngilo 4,000 ngoba ngumuntu obeka imali eceleni. Ukuthi mhlawumbe kunama holiday kanje ngiyazi ukuthi sisengiyabhenefitha ngoba senginemali extra lapha esele ngiya 4,000 esicelile. Into yami la ithi uma ku 4,000 ukuyemsebenzini ngenyanga lo 4,000 akusayona imali yami, imali yokuyemsebenzini. Yes. Okusho ukuthi akekho umuntu okwazi ukushodelwa imali yokumsebenzini ngoba phela leyo akuyona imali yakhe imali yokumsebenzini. Akumele ngabe ufike kwi-point la ugcina usuyibona khona imali yokumsebenzini ngoba uholile imali yokumsebenzini akuyona imali yakho kufanele uyibeke eceleni. Khona imali yokumsebenzini. Imali yokumsebenzini imali yakho. Siyangelamba. Akuyona imali okwazi ukudidekela kuyona. Amen. Amen. Hallelujah. Awukwazi ukudidekela kwimali yokumsebenzini. Ngobani akusimali yakho eyokemsebenzini. So yavuka manje ngomhla
25 ziyakhala manje umhla ka-30 usuyoboleka imali usunesikweletu. Now you're working back in time. You cannot spend money you don't have. It is not your money. Yes. Therefore, if uphila ngo-5,000, impilo yakho ayimithi ngo-5,000. Futhi uma ukuthi ungakwazi ibe below you must always try to live below istandard sakho. If mina Londeka ngihola u-50,000, at least fanele ngiphile impilo ya 30,000 to cover all of my expenses. Amen. Amen. Ngiyibeke eceleni le enye emergency money usuya consideration lapha ama savings ufuna ukwenza some project or anything that you want. Nakhona futhi I want to emphasize this. Nemali yakho yokuzijabulisa fanele uyilimit. Amen. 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 Hallelujah. Akwazi ukuthi yonke imali esele eyokuthi uzijabulise. You need to have a limit ukuthi nayike imali. Akona nje kulo 5,000 le rent, 1,000 le transport, 1,000 lokudla. Mhlambe ama basics wakho la. 500 sokuzijabulisa, 500 uzobeka eceleni. Because you awukwazi ukuspenda yonke imali engenayo. Hallelujah. Amen. Because you always need something to fall back onto. Uma kukhona iketela nje melisha namhlanje kube nephakeshana nje lemali okwazi ukuyicobhoza kulona la udinga khona. Mabe futhi esigebenge sithi bese ikhala suyodonsa khona futhi ama savings usubhubhula wona futhi ama savings. Hallelujah. Amen. Amen. And akuthina sonke esine financial discipline. Therefore fanele ukwazi ukusiza wena ngoku-applya into ezokudiscipline. Uma wazi kahle mina ngumuntu ngingahlala ukuthi angazi ngihlale ne-million ebank, kodwa ngingahlala ne-million ebank ngingalithinti ngoba akulona lami ngibekele into ethile. Lizohlala emabhenki ke sebenze lento lemnandi ukuthi uyakwazi ucreate ama-packet. Yes. Create savings pockets for various things. Create ipacket lakho nje ukuthi ungakhohlwa ukuzijabulisa mikhona. Mina nginane ipacket lama outing something nice. Thola ukuthi ngizolibe ngiphosa nje lapha ya for outings. Uphose lapha ya for ama savings a specific. If ufuna ukuthenga ama blogs ube nepacket lama savings leyanto ikutshela ngisho nanokuthi mufuna uyayisetha ukuthi mhlambe ngifuna ukubeka imali engaka. So say 20,000 uzobeka lelo packet, ulivule lelo packet emusuhola uyimove nje imali yakho iyohlala lelo packet. Therefore kwi available balance yakho leyo mali ayisekho usubona ukuthi hayi sengisele nginje. So naleyo nto leyo mina iyangisiza ngenxa yokuthi I can deal with imali elaphi. Kodwa if you are a person who struggles ukuzigcinela wena imali, zikhona izinto khona bank where ukwazi ukuyifix imali yakho, put it under ama savings plan a specific khona 30-day account. Maningi ama account you can fix imali yakho for a certain period of time, iminyaka and earn interest kuleyo mali. Amen. Abanye badlala idokfela bazalwane. Because kuyakusiza lokho uyazi ukuthi le akuyona imali yami, imali yestokfela. Ngoba kuyona imali yami engikwazi ukuyidla. Amen. Uyazi ukuthi istokfela esilalayo ukuze uzothola 50,000 ekuphileni konyaka imali sinikezwe mamshanga ngoba ugood imali. Amen mamshanga. Amen. No, amen. It's not making sure. But ukwazi ukuzidisciplina nawe ekutheni if you know very well ukuthi angikwazi ukuyibeka ibeke kumuntu ukwazi ukuthi ngiyacela ngangisebenzise isilungu wena ukubeka imali. Amen. Agcina senginama limit yamaphakethe ami la bank u10 ukusho ukuthi angikwazi ukusave ibandla lonke imali zami. Amen.
but practice leyo nto leyo, practice ukuziphuza, practice to save money because it helps you. Usiza wena in future. Amen. Ngoba kutheni verse lapha, wise people live in wealth and luxury. Bengasho ukuthi wealthy people are wise. Luxurious people are wise. Tiwa the wise people live in luxury and they live in wealth because you are wise. So don't be the stupid person or the foolish person who spends their money as fast as they get it. Singaba wazalwana baseyikweletini. Amen. Ugulize ungabisazi nanokuthi uzophuma kanjani. Ngoba lento yesikweletu ithi isikweletu ugcine ungasakwazi ukusikhava lesasikweletu usuyothatha esinye isikweletu ukuthi ukhave lesikweletu leso. That is not life. Akusiyimpilo leyo. And since I won't be long, another point, try ukuthi avoid completely isikweletu uma kwenzeka. And you understand ukuthi na London unemoto nani kunekweletu I want to say acceptable kodwa inakhona lokho kudependa ngawe as umuntu ukuthi imali zakho zinganjani. Mina imoto, my first car ngayithenga ngoba isimo simphoqo ukuthi bengidinga ukutravel emsebenzini ngisebenzele ehlanga. So I needed imoto and I needed to fit it kwi budget yami. Ngangeke ngize ngithenge omoto ngale yasalari. Amen. Ngoba I need to live within I budget yami. Amen. So kunalezo ikweletu kodwa kunezinto nje that you can avoid ukuthatha isikweletu sazo. For example, I understand ukuthi angifuna ukuthi ama-account ngizwile angismayiti wathi azi ama-account kanjani, but yazi muzoba umuntu ozo-understanda ama-interest rates bazalwane. I don't even know what it's called this Zulu. Interest in Zulu. Oh, actually I know that. But uma sizobheka into ama interest rates bazalwane, firstly kwizinto ezoma credit noma personal loan zine interest rates higher than izinto abaziconsider as ama assets akho. So umuthenga umuzi nomthenga imoto, i-interest rate yalapho ibancane ngenxa yokuthi i-bank can still repossess leyo item leyo. So abalahlekelwa yona yonke into. Akufani noma uzoboleka imali ucela 30,000 kwi-bank, ayikho into banikeza yona in return. Sebenethemba nje ukuthi uzoyibuyisa. So uma umuntu onjalo uyi-risk kubona. Therefore i-interest rate ye-personal loan nama credit is higher than muzothatha imoto. Right? I think it sits at about 20-something% for my personal loan. So uthe imoto bajwayele ukuyidlalisa la go prime rate plus prime rate minus kuya ngokuthi credit score yakho ikanjani. So kunekweletu uthola ukuthi yabo, for example mufuna ukwakha, I would rather say save up imali yokuthi wenze uwakhe up to a certain point as opposed to ukuyoyiboleka ukuthi uwakhe ngobani ugcina ukhokha double. You end up paying double of le mali le obuvela uzoyispend. Say uzoboleka 100,000 ebank, ugcina ukhokha back 200,000 ebank, whereas ukube ucabangile wathi othi ngisave ngingatatazeli. I think nale nto yokutatazela uthi sengijahile ngidinga lokho, kukhona amanye ama-temporary plans obungawenza mhlawumbe ukuze uzokwazi ukuzihlelela kahle, because you need to be organized and disciplined. Amen. So rather you save up uthi hayi abangengibona abanye abantu bekwenza khona naloko kubeka imali even ema hardware.
thola ukuthi uzolika ufaka kwisikhwama up until a certain point bese uyakwazi ukuqala wakhe. Amen. Hallelujah. Ngenxa yokuthi I've seen so many people bakhala ngendaba yamabond enye into ebanzima leya ukuthi muzo ibond isuke u20 years period. Ungayinciphisa ngendlela yokuthi ukhokha kanjani. You can pay double, you can pay twice a month, kukwena. Kunendlela futhi ezodlala ngalezi zinto zezimali engeke ngisakwazi ukungena khona. But umuntu othenge umuzi ka1 million ngebond ugcina ewukhokhile u3 million. Yes. Uyakhokha back u3 million ebank. Nyanga zonke la ukhokha khona and kunento ebizwa nge-repo rate bazalwane. Angazi noma si-aware ngayo. I-rate le esethwa by i-South African Reserve Bank. It fall under i-monetary policy kwabenza economics. And le rate lena i-rate standard enikezwa ekubolekwa ngayo imali amabanki. So the South African Reserve Bank iboleka amabanki imali ngale rate le. Ebese amabanki fanele athi phela ukunezela ukuze nawo ezowenza imali back enze profit. So i-repo rate if it's sitting at 11%, ibank isenza ukucharge 11.75 ukuze nalo uzokwazi ukuthola imali bank. And leyo rate leyo it's constantly changing depending on the economy yethu. Amen. So ngaleyo constant change kwamali muthatha imoto wazi ukuthi wena ngenyanga imoto ngiyikhokhela 4,000 usunala ama expenses insurance wara lo 4,000 is not fixed ngoba meke nje yashintshe repo rate imali yakho ikhokhayo for imoto yashintsha. Meke yashintsha ukukhokhela ibond yomuzi ukhona abantu abaqala thola ukuthi umuntu aqala ekhokhela ibond for umuzi ngoba njengoba u20 years i-repo rate angasishintshe kangalo 20 years but uqala ukhokhela umuzi ngo5,000 ugcina usukhokhela u10,000 ngebond yakho ungakazi ushintshe contract ungakazi ushintshe lutho sayileya bond leya lo amuzi wakho lo owa 1 million suyokhokha cishe 4 million. So there's certain debts I understand sometimes based on the financial ability yabantu they're willing to take that risk. Omunye azame ukuyikhokha leyo mali upfront but try to avoid isikweletu as much as you can. Rather save up uma kuthi khona into ehlelayo oyifunayo uyibeke imali eceleni until izihlangane ebese uyayenza leyo. Ngoba njalo uma uzothatha isikweletu you pay for leso sikweletu. Amen. Amen. Uma ke usubudget njengoba kwale sishilo. I-budget uyenza before imali zifike. Ngoba uyazi ukuthi if you're a salary earner imali yakho ihlala ifana every month. So i-budget contains of two key things. Khona ngangitshela ukuthi what are those two key things? Two: expenditure and income. Simple. Na imali engenayo, na imali ekumele iphume. That is a budget. Uqedile akuyona ngisho nanento yosibanibane i-budget yami nawo. Amen. Ukuze ngizokwazi ukuzilawula ngeimali zami. You write down how much you earn and you write down wonke ama expenses wakho. Uwa detail njengoba enjalo. Sometimes kunezinto ongakwazi ukufaka ama fixed figures khona kodwa uyazi ukuthi about every month I spend 2,000 rand kugrocery. Amen. Hallelujah. So you list everything down. Ama expenses wakho. Kuba ukuthi kugcineni muthe 20,000 income minus 20,000 omunye ama expenses okusho ukuthi awusasele nalutho. Amen. Amen. Hallelujah.
I'm hoping ukuthi mhlambe ke lapho ufakile ama savings kuona le 20,000 ukuze ugcina ungasasele nalutho asanayo nemali yokuthenga usweet la nje. Amen. Kodwa i-budget is exactly that. Ubhala ukuthi nayo imali engenayo and nayo imali engihlelele ukuthi izophuma. And if and mazalwane, we understand ukuthi na we economists esiphila kuyona yenze umuntu ahole i-minimum wage or even below i-minimum wage, and siya understand lokho. Ogcina ubona ukuthi hayi ngempela akuhlangani yona ngisho nama-basic needs wakho uyaphuthaza. Amen. So i-reality ke yempilo ikhona into kanjalo. Kodwa kona lokho Steve kufanele ukwazi ukuthi uzibhalele wena ukuze ubone into musuyibhalile phansi uyakwazi nokuba ne-idea ukuthi hayi mhlambe la nginganciphisa. Amen. Amen. Ubone ukuthi hayi mhlambe la kwi-grocer instead of ukuthenga inyama ebomvu mhlambe ngithenga i-chicken ukuze kuzothi phela ukuthi kancane khona ngoba ngiyastraineka manje la njalo enyangeni. Musubhalile phansi konke uyazinikeza wena isibuko. Kufanele ukwazi ukuthi ibudget yakho ibe isibuko sama finances wakho. Amen. So that you know ukuthi naku la where I can tweak ukuze ngizokwazi ukuphila comfortably. Wazi ukuthi imali yokugibela uyithinta because you cannot spend leyo mali yokugibela and awukwazi ukuyiboleka. Angeke siphinde siboleke imali yokugibela wazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Hello, amen. Hey, no more. Uzima sida kwehlela. Akusenala basazolungisa abazalwane. Amen. So you need to be very much aware of spending sakho ukuze uzobona ukuthi maybe it's not ukuthi are we spending kahle imali, but you just need more income. Ngoba imali engenayo ngempela uyisebenzisela idingo zakho yonke, and noma usuzamile ukunciphisa kangakanani still umbinjekile. Okusho ukuthi you're not necessarily budgeting wrong, you just need more income. Amen. Amen. Ilapho ke la usuzama khona ukuthi ngoba akona ukuthi mu budgeta you only dealing with le line le engenzansi yama expenditure ukuze uzomitha i-income. Muzo budgeta fanele ukwazi nawe futhi ukuphinde uyi-affect ne-income ngoba it trickles down to yonke into oyenzayo. So meke ukuthi ngempela usubalile imali yokugibela, wabala imali yokudla, wabali all your expenses, your cosmetics, and ifika ngqo kule mali oyiholayo, then it means we need to do something about their income. Uzodayisa ama chips, uzodayisa amaqanda, uzodayisana. You need to make a plan ukuthi uyothinta naleya income, because we can't be comfortable ekutheni sithola le income esiboxa into ungakwazi ngisho nanokubaqoza. Uboxekile ke manje ngoba you comfortable ekutheni ngimla and I can't move. And kuyakuforce njengoba kusho ukuthi i-reality yethu ukuthi kuyenzeka ukuthi uhola imali ngempela incane ngale ndlela ukuthi awukwazi kwenza lutho. Amen. You need to be looking for a second source of income by kanjalo. Amen. Uzama ukudayisa something. Make a plan yokuthi kube khona enye i-income engenayo ngoba le engenayo manje i-reality ithi ayanele. Amen. Ngoba singakushumayeza lize liyoshona sibe sithi sakale mpuphu ngeke liphelele ukuthi ukhipha ishumi nani. I-reality yemali yakho ithi iy'ncwadi zakho ayibalance, uhleli ko-negative. And awukwazi ke futhi ukuthi i-budget yakho uthi uyibudgeta nje isihleli ko-negative, isi-impractical already. Amen. Hallelujah. Amen. You need to at least meet
i-budget yakho ngokuba no zero balance nabo hoping khona le saving yana ekhona la. Amen. But budget. Amen. Take one key point from into engishilo namhlanje. Awukwazi ukuspenda imali ongenayo. Hallelujah. Amen. Awukwazi ukuthinta imali engasiyo eyakho. Noma ihleli for idingo zakho, but no ukuthi awukwazi ukuyithinta leyo mali because inesidingo sayo esiseceleni. Ngoba wayithinta usuyongena esikweletini usuyoboleka lapha kubamaphumulo. Already next month sekumele ngokomthetho usubudgetela next month fanele umfake kubamaphumulo ngoba phela ubolekile nje kuyena. Already usuyashort. Amen. So be as disciplined as possible. I'll read this verse one more time. It's for the time being, no discipline brings joy, but seems sad and painful. Budgeting, bazalwane. Hallelujah. For the time being, no discipline to yourself, to izinto ezifunayo. None of it will bring joy. It seems sad and painful. Kubuhlungu. But lithi, afterwards it yields the peaceful fruit of righteousness, right standing with God and lifestyle, attitude that seeks conformity to God's will and purpose. Uyayibona le lifestyle. Ukuthi if uzithiba manje and discipline yourself manje, in future you're looking at a brighter future. Amen. Amen. Hallelujah. Just remember, you cannot spend money you don't have. Amen. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform kuze kube ngokuzayo.